Ngifuna ukunikeza i-warning manje ngoba abantu abasuka ku-ANC abajoyina uMkhonto weSizwe beza nomkhuhlane wenkohlakalo. Ingakho nje ngathi ake singakhethi manje, ngoba abanye hayi ukuthi bezela ukuthi umkhonto uzosisiza, sebefuna ukuba babe phambili kwi-list abesekhethwa-ke. No, no, qaphelani khona manje, labo bantu sebesiqalile ngamangala, sebesiqalile manje laba bangale kwa-ANC, ngoba bajwayele ukunika abantu imali, sebebenikeza imali ukuthi lapho ngaphakathi bamba la ngokweni usilayele ukuthi bathini. Kuyenzeka already, ngiyabazi, bacabanga ukuthi angibazi, bazi kahle. Angimfuni umuntu ocorrupt la, somxosha ekuseni ukusa kuthi izwe lethu linje nje nje, ingoba abantu banikwa imali. Imali abayinikwayo laba ababanikayo bayithathe kubelungu, abelungu abafuna ubasala isicindezelo. Ngifuna niyazi lento, oyithandela ikhundla abakwethu ayenyangeni ayolashwa kuphela uthando lweyikhundla, kuze simthathe nje ngokumethemba, somxosha ngempela. Noma ngabe kuthi ukhishwe nge-100% vote, uma eganga siyamkhipha ne-100% yakhe. And imithetho sizoyiqinisa, hayi sidlali, soqina imithetho kuwo wonke umuntu, ngisho amaphoyisa. Akho amaphoyisa azohamba nje. I-crime ayipheli, ayipheli i-crime, kodwa amaphoyisa agcwele ehla enyuka, abantu bayabulawa. Yonke into izoqina ezweni lethu. Ngifuna uma singena la sazi ukuthi thina singenela ukuzoklina, ukuzowasha le country, ingabi lento eyona, ibe lento esiyifunayo.